Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Yazi iningi lethu thina ama-South African sizosaba ukukhuluma ngenxa yamapharishi ethu esiphila ngawo singabantu ngokuhlukahlukana kwendlela ezizama ngazo kule ndaba yemashini mash nalento eyenzakalayo. Kodwa iqiniso hayi, uma uyi-South African uhamba lapha ukuthi uyanothisa khona ushintsho ozolubona ukuthi cha, lento izoba nemiphumela emihle ekugcineni for umuntu waseNingizimu Afrika. Noma ngakuthiwa nobudlelwane ngaphandle, unempilo ephila ngaphandle noma ini, kodwa mawuzobuka ubeke i-interest yabantu ba-South Africa and ubeke ubu-South Africa phambili, ubheke izinto ezenzakalayo kumanje kwala mashi enzakalayo, hayi kukhona into enhle kuza nakho that have pick up, because nobani nendlela angayi-pick up ukuthi njengoba kunalento ezenzakalayo kwenzakalani edolobheni lakho. Noma ubuka wena yini oyibonayo ushintsho, wonke umuntu nendlela akayibuka. Ngicabanga ukuthi it was 2 years ago, 3 years ago, if I'm not mistaken. Angihambele esinye sey'bhedlela ngosimenshina eThekwini, Eddington. Yeba ngeke ngithi khona i-treatment engayithole njani, whatever, no. Ngangihambe khona ngenxa yokuthi ngangiye maternity ward. So cause kwakukhona umntwana owayefika. So uma ngifika lapha ngiyobheka lapho ke endaweni la abomama bakhulelwa khona, ayibe ngesintu nje kanjalo, hayi kathuka. Uyabona omama ababekhulelwe lapha kuleya room, ngoba ngangihambe nomuntu wayelesimo esikanjalo, kwakugcwele bona bodwa. Ngicabanga ukuthi babefika ko 15, 13, ngibabalanga exactly 17 to 20, mhlambe futhi babebheke ko 30. Belapha nje kule wodi labo mama bakhulelwe na yonke into. And bonke uyababona phela omama labangaphandle nalezi zinto zabo na yonke into. Inqwaba yabo. But beside that, yangithusa lento ngathi hey, bazala labantu ibona mbondo bana ngisala khona ngathi ibungathuka. Ngaphuma ke but before that kwagcwele futhi esibhedlela kuningi nabantu. I-service yase-Eddington buyazi mawuseThekwini mawuthi uzokwenza kuye khona, hey, thatha isikhathi, understand, thatha isikhathi mfowethu. Abantu abaningi bane-experience ahlukahlukana, thatha isikhathi. So izolo yesterday I happened to have into engise-Eddington. So like mangifika izolo, hayi man, umuntu adethi uphuthume ethi use-Eddington, ngiphuthuma ngithi hayi ngizomfica ngoba ungitshela ekuseni nesimo esiphuthuma use-Eddington, hayi ngiphuthume. Awu mangifika ngithi ngiyafika e-Eddington, hayi ngiqale ngibona ukuthi hayi kushubile. Mangithi ngiyangena, hayi khona insizwa la ngaphandle zimile zona ezilawula isimo lesi zabo mashini mash. But ID, hayi ngiqale lapho ukubona hayi ushuntsheleke manje. Awungeni ungayiphethe ID. Hayi awungena. Awungeni wathi ID, hayi ngikhiphele ID. Inika ID lezi insizwa ngidlule, angingene. Hayi mangingena ngaphakathi impela, hayi ngithi manje ngiyabona esibhedlela, hayi man kushaya umoya man. Abantu kubhizi, uyabona yonke into iyashesha nje, kushaya umoya. Ngingene ngibuze le ndawo engifuna ukuphuthuma ngekona, ngikhuphuke ngicheck. Uma ngiyafika lo muntu engizekena ngisambona la kule ndawo kazekena lesinye futhi ngimfonela, wena ngokuthe use-Eddington ukuphi manje? Athi yena hayi bo kade ngiphumile, sengiphumile ngiqedile, ngibona indoda la ngazi lonke into ngiqedile manje. Hayi ngiphinde futhi lapho ngithi Eddington, like uvuke ekuseni uyesibhedlela usuphumile, ngashayi ngisho 11 usuphumile, like I was shocked. But ngiyibonela ngelento ukuthi ngena ngama-ID manje apha esangweni, hayi bese ngiyaphuma. Mangiphumela ngaphandle kayi no, sengizokwazi ukuthola lo muntu angimthola usephumile. Ngibe nginesimanga usephumile fast for Eddington. Uyazi ukuthi ngisibukele sasimo, hayi bamile izinto ziphethe ngisho offer, siyakhuluma senzani. So hayi kona
Kubuhlungu kuhle kumasayidi wonke, abantu bacanga ngendlela engafani, kuningi esingakusho, kuningi okungashiwo abantu banembono ehlukahlukene kulento. Is-sensitive as much as you can kwabanye, abanye baganile, abanye baganiwe, abanye kuney'ngane, abanye sebakho ubuhlobo, abanye babangane, abanye kunjani, kuningi okukhona, understand? Because akubona bonke abantu ekuthiwa babi. Nami bakhona abantu engiphile nabo kumanye amazwe uthola ukuthi ba-right benzani izinto ey'thile kuningi. Kodwa i-South Africa amazwe imagina inama-South Africans ezweni lawo mostly, and abantu abangenayo bengene ngokomthetho. Kuningi okungabhenefisa ama-South African. Yabona isibhedlela, people who live and enjoy ukuba sesibhedlela, aye esibhedlela umuntu ngoba enjani ugcina abantu abaningi bephushele ukuthi uzoya emakhemesi noma uthiwa njani funa ini ngenxa ukuthi uyazi ukuthi esibhedlela nje angeke uye esibhedlela ubuye manje washuka amabhentshi asesibhedlela kuze kuse ungasizakala. I was so shocked. So at the same time happy for South Africans. Happy because I'm a South African. I was happy. I was like, okay, this got some benefit. Now imagine yonke South Africa ingaki izinto engenzeka. And zingaki ezinye izinto ezikhona. Hayi madoda hayi. Konayi no. Nobani nento akaseyibonile ngakuba ngazo bani babonane lokhu ushintsho kodwa kona ungabuki into ngasonke isikhathi okubi kuphela. Okuhle impumelelo emashini manje ikhona already sesiyayibona into leningi ezahlukene kuukuthi ngizima ukukhuluma kwabanye ukuthi ngizokhuluma ngithini ngoba ngenxa yokuthini hey buso bami hey abantu bazothini na yonke ngoba uzokhuluma uzwakale kabi uthini abantu banendlela yoku-interpreta wrong. Kodwa funa yonke into uyibuka ubuhle nobubi. Mina nje experience engibe nayo eDington bengiqala experience enjeyana ngithi hey bo cause last time into yayingithusile into noma ngangayibinaka kakhulu ngoba umuntu ohleze ebhizinisi nami. Yabona ngasi time ngangiye khona okay fine. Mina ngazi number 1 bengazi ukuthatha isikhathi lapho ngithini into nje uma kuthuzo lapho. Number 1 into engithuse kakhulu. Ngathuka ngifika kuleli award mina labantu abakhulelwe ngale yaminyaka engangiye kulona. Kwakuyibona bodwa ngacahlamba befikile ku20 futhi nginamanga ngoba ngibaza kwezinye indawo. Kwakuyinqwawo bangaphandle bodwa lezi zinto zabo lezi abayifakayo. Kodwa bonke belezi language yabekho phasala labantu ukuthi mina ngathuza ukuthi babezala kangaka labantu bangaphandle lana uyibona kungathuza ukuthi ibona kodwa bamithi lana ngathi bazizala kangaka. Hayi manje yabona nje bangasangeni kwasanike nange-ID esibhedlela nayo yonke into hayi ile mashini mashi kona hayi kukhona okuhle ezokwenza for abantu base-South Africa. Sibonke bekuphawula kwami nje nami ngokubuka engikubonile isimo hayi ukuthi ngithini okuhle engikubonile ama-result nezinto engiyibona baningi nabantu babona izinto la ngaphandle mabehamba bafowethu. So many South Africans are celebrating Imagine March, saying that it is doing something amazing, like it is fixing the country, which I do agree with them, especially when it comes to the hospitals, clinics, and which this man right here is talking about. He is saying that for the very first time when he went to the clinic or to the hospital, there was a lot of space. But long time ago, when you decide to go to the clinic or you're not feeling well, when you go to the clinic, you will find a very long queue whereby a lot of women will be pregnant. And these women are obviously foreigners in South Africa, which this one, it does happen like it everywhere. Everywhere in South Africa, you will find those long queues and and I feel like since those people, the March and March team, have started to go to the hospitals to say, if you're not a South African, please leave the hospital. Now it actually forces these people to not go there because they know even if you go there, you will be removed. You will be told to leave the hospital, which with this one, I do agree. I just feel like at this point, a bigger fight is on the unemployment rate. Unemployment rate, we have to fight this side as well to make sure that South Africans, especially youth, employed. Yes, we actually do away with this high unemployment rate. But anyway, please comment your thoughts down below in the comment section. What do you think about this one?